Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, akekho njengaye futhi akekho ofana naye. Sibonga ithuba sinikeza lona. Ngiyathemba nonke niyaphila emakhaya. Abanye-ke emva komkhosi bakhishwe izisu, kwenzeke lokhu nalokhu. Ngiyethemba ningcono namhlanje, sekuyadleka akusafani. Phela ukudla lokusagcina ngonyaka odlule mhla ka-31 ntambama size sakuthola izolo mhla ka-22 saqala ukumaya ngesizulu sokuhlonipha, saqala ukudla. Siyambonga kuNkulunkulu wethu. Sizoqhubeka nenkonzo yethu yosuku, siphinde sijabule ukuthi sikanye nani ku-YouTube. Kade sanigcina, kodwa-ke ngamasonto besinani. Angigcizelele njalo ngesonto ngo-9:30 uma sikhona ekhaya elikhulu eRichards Bay, nizothola inkonzo live ngo-9:30 emva kokwenza i-intercession esiqala ngo-9 siqede ngo-9:30. Ngo-9:30 kungena-ke ozodumisa asihole nje ngendumiso kuze kushaya isikhathi sokungena kwenkonzo ngo-10. Inkonzo ngokusemthethweni iqala ngo-10. Uma uthanda indumiso kungafika ngo-9:30 bese-ke siqala-ke inkonzo ngo-10. Kodwa-ke i-live streaming siqala exactly ngo-9:30 uma kuwukuthi i-intercession iphele kahle ungakashayi u-9. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu. Singajabula ukuba kanye nawe. Singajabula uma ungasubscribe, uthole nenkonzo ephakathi nezinsuku, uphinde uthole inkonzo live Sunday ngo-9:30. uNkulunkulu akubusise. Ngicela ukuthi siguqe sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu. Sikhuluma ngaso isihloko sethu, isimo songo kaNkulunkulu. Sisakhuluma ngokuthi kufuneka umuntu okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Izolo-ke besidine sithinta indaba ka-Ananiya noSafira esizoyiqhuba-ke uma sengithandazile. Safunda izwi elumgogodla, amaHubo 15 uvesi 1 and 2. Masiguqe sikhuleke uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siphambi kobuso bakho siyazithoba, sibonga ukugcinwa esakhe isandla, sibonga ukuba kanye nawe kule nkonzo. Ngiyacela uyibusise, ngiyacela uNkulunkulu wami ukuba ukhulume Moya Ongcwele, usicwale, usilungise, usilungiselele ukuhlwithwa kwebandla. Siyabonga ngabantu abangako sinikeze bona. Siyabonga Nkosi, siyathandaza, siyazi ukuthi wena kukho okukuhlulayo, njengoba sizama amalungiselelo okususa abantu eduze kwendlu yokukhonza ukuze sakhe indlu enkulu. Ukube kuya ngathi siyacela Nkosi sibe nendlu ezohlala abantu abangu-10,000 bese abazohlala phezulu kwabanye mhlambe kube u-3,000. Ngiyacela-ke Nkosi, siyazi wena uhluleki uNkulunkulu ezulwini. Wangithembisa ngesikhathi ungibiza wathi ngeke ungiyeke, ngeke ungilahle kuze kuphelele ukwakhiwa kwendlu yakho. Siyazi-ke ukuthi wawukhuluma ngezindlu ezimbili, yindlu yamehlo esibona ngamehlo enyama, kanti nokuphelela kwendlu yakho eyibandla ngesikhathi usubuya usuzosilanda. Siyabonga Nkosi kuze kube manje leso sethembiso usigcinile kimina. Ngiyakubonga, ngiyakudumisa. Ngaphandle kwakho ngeke ngenze lutho, ngoba nginamandla okwenza konke ngoba ngiqiniswa uwena. Qhubeka-ke uNkulunkulu wami ungiqinise nakuyo le nkonzo ube kanye nathi. Kukhulume wena nami ngilalele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. Sizoqhubeka-ke nezwi lethu elumgogodla, amaHubo chapter 15 uvesi 1 novesi 2. Kufundeka kanje: isimo songo kaNkulunkulu. Jehova, ngubani oyakuhlala etendeni lakho na? Ngubani okwakhe entabeni yakhe engcwele na? Verse number 2. Yilowo uhamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Ngike ngasho kulezi insuku ngathi umuntu uma ekhuluma iqiniso enhlizweni kuyazenzekela kuphuma lona emlonyeni.
umuntu mayekhuluma amanga enhlizweni ezikhohlisa kuyazenzekela kuphuma amanga emlonyeni wakhe. Siyambonga kuNkulunkulu wethu ngoJesu Kristu indodana yakhe eyindlela neqiniso nokuphila, ngaphandle kwayo ngeke simbone ubaba wayo onguJehova Sebawothu somandla, umnini mandla onke ophezu konke, kodwa sizombona ngendodana yakhe okuyiyona indlela eyiqiniso nokuphila. Siyambonga kuNkulunkulu wethu. Sizoya-ke kwiZenzo chapter 5, o-Ananiya noSafira beqamba amanga. Wathi uPetru, nqamba amanga kimi, niqamba amanga kuMoya oNgcwele. Angazi wena umusa wakwaqamba amanga kimi. Ongawaqambi kimi, owaqamba kuMoya oNgcwele. Bekuyokusiza ukuphenduka uma uNkulunkulu ekwenzela umusa. Awaqamba amanga angenasidingo. Hayi, awanasidingo-ke lawo. Hhayi-ke asifunde iZenzo chapter 5 siqale kuverse 1. O-Ananiya noSafira. Kepha indoda ethile igama layo lingu-Ananiya inoSafira umkayo yathengisa ngendawo, yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi, yaletha ingxenye ethile yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Sishilo ukuthi lokho sikuthola laphaya kwiZenzo chapter 2 ukuthi babelana izinto. Uverse 43, kepha kwaba yilona lowo muntu wehlelwe ngokwesaba kwenziwa ngabapostoli imangaliso nezibonakaliso eziningi. 44, bonke abakholwayo babe ndawonye behlanganyela izinto zonke. Manje laba abantu ababili abashadikazi abafuni kuhlanganyelwe nemali yabo, bakhipha ingxenye enye bayayigodla. Verse number 3 kwiZenzo 5, wayesethi uPetro, Ananiya, kungani ukuba uSathane agcwalisa inhliziyo yakho uqamba amanga kuMoya oNgcwele ugodla ingxenye yemali yezwe na? Kungani ngempela uqamba amanga uvumela uSathane agcwalisa inhliziyo yakho? Okungukuthi bonke abantu abaqamba amanga uSathane uyigcwalisile inhliziyo yakhe lo muntu. uSathane uyakucontrol, uSathane ukuphethe. Hlukana namanga, lahlana amanga nikhuluma iqiniso, yilowo naloyo nomakhelwane wakhe. Lahla amanga, musukhuluma amanga. Verse number 4, lisekhona belingesile lakho na? Selithengisiwe belingekho emandleni akho na? Khulunywa ngani? Khulunywa ngale ndawo le. Lisekhona belingesile lakho na? Yazi ukuthi uku-imitate abantu lingisa abantu, wenza into abantu abayenzayo, uhlukane nento ongafisa ukuhlukana nayo. Le yini kusho ukuthini lokho? Ukunikela ungathanda ukunikela. Unganikeli ngokubona abanye abantu ngoba ngeke ubusiswe. Nikela ngoba kusuka enhlizweni yakho. Uma unikela ngoba ubona abanye abantu awuzubusiseka uxolo, futhi awuzubusiswa. Ama kusuka enhlizweni uthi uNkulunkulu uyathanda umuntu onikela ethokoza. Musunikela ngokubona abanye abantu, futhi musukuyeka ukunikela kuba usuconsulta abanye abantu bakuthela ngamanzi abandaba, bayehlisa lento yakho obuyizwa. Musutshela omunye umuntu uNkulunkulu mayekhuluma nawe, yenza lokhu uNkulunkulu akushoyo. Ngoba uzoconsulta kumuntu angazange asho lutho kuNkulunkulu ngomona ebona ukuthi wena uzobusiseka kanye ngoba yena akakwazi ukunikela, bese ekwenza unganikeli. Ngiyakudabukela ngoba ngalelo langa sekuqulwa izinto, kuqulwa amacala, uyoba nenkinga. Usubona isibusiso sakho sathathwa umuntu ngenxa yokuthi wena uthe uNkulunkulu nikela wayeka, wayeseyanikela omunye ngoba phela uNkulunkulu unemali igodini isiliva lingelanga. Uzotinikela ngemali engaka unqene wena vele athinta omunye ngoba ubesibonela isidingo. Njengoba sakha nje, njengoba sisusa abantu kunzima ngendlela emangalisayo. Njengamanje ngibhekene nomqasho engiwususayo ongemva kwale yandlu le. Isimo engibhekene naso ngeke ngikwazi ukubhekana naso inkosi ingekho nami. Njengoba kuyimqasho enezindlu eziwu-10, ngithola imqasho enezindlu eziwu-9, ibiza 630,000. Umuntu wakhona ubefuna u700, wehla wanginika ngo630. Guess what? Kuhlala abantu ababili, abantu sebehambile, uthayela phezulu ubolile, akusahlaleki kule mqasho. Ngifuna ukuthatha abantu, akufanele ngingcolise ivangeli ngiyobabeka endaweni wrong.
sibhizi ke siyayilungisa. So far sesiuhlanganisele u80,000 asikakabiphi kusazokwakhiwa ama-toilet namashawa lawa abengekho. Toilet lodwa lisherishwa abantu abawu9 lilapha kude. Ungathanda nini uvuke ebusuku ngo11 uyochitha amanzi ubuye sephelile ubuthongo siyaqhwasha? So ke sisazama ke siyalungisa kunzima. Angakawuqedi u630,000 ngisakhipha ideposit ka200. So kufanele ngiyiqede before end of March ukuze babuye laba bezongena bese ngiyabiya nabo umgwaqo. Sisalindile ukuthi sizokhuluma ukuze baqhele bese sibiya kahle indawo. Sesiyazi ukuthi sesilungisa imali yokwakha etisha bengango20 million. Mase sesinayo sesiyaqala sithi shop around senza ama quotations basenzele. So ke uNkulunkulu wami akakaze ahluleke. uNkulunkulu wami akakaze ahluleke futhi unabantu ayehla imali ezweni uzobatshela nje ngenisani imali. Wena bese uyayeka ke kanti uqosha isibusiso okwakho ke lokho. Mina ngazi ngoba mina ngicela angaze ngicela imali la ekhalizo ngeke futhi ngicele nangengozi. Mina ngitshela lo othema ngakho indlu yakhe yena uzoyitshelela laba athanda banikela imali bese babusisa. Ayike siyambonga uNkulunkulu angazi ngidlulelani lapho. Bengidlula nje ngizama ukusho ukuthi ezinye izinto sesizenze sithi sizenza kumuntu kanti sizenza kuMoya oNgcwele. Moya oNgcwele ukhulumile umlomo ongathethi imanga. Khulumile uNkulunkulu uqobo lwakhe sebenzisa umoya wakhe. Walalela yini ke wena na? Ayike siqhubeke. Wayesethi uPetro ke Ananiya kungani ukuba uSathane agcwalisa inhliziyo yakho uqamba amanga kuMoya oNgcwele ugola ingxenye yemali yezwe nalo sekhona belingesile lakho na? Selithengisiwe belingekho emandleni akho na? Uyibekeleni leyo nto enhlizweni yakho ngoba abantu babeka izinto ezingcolile enhlizweni. Abantu babeka imizindla emibi. Abantu babeka ukufisa befisela abantu izinto ezimbi. Ufisela umuntu ukuthi afe isono leso. Abantu babeka izinto zokufuna ukuphindisela enhlizweni baceba amaceba amabi isono leso. Abantu ngelilanga washonelwa wafisa ukuthi umbulele afe isono leso. Yikho engafile nje lo muntu ngoba wamfisela kanti uNkulunkulu uzosebenza yena ngokwakhe. Thina kwethu masemxolele ngoba akakwazi akakwenzayo. Asiphindisi futhi okubi ngokubi kodwa siphindise okubi ngokuhle. Elithizwi uma isitha sakho silambile siphe sidle, uma somile siphuzise. Ngalo ndlela ufumbela amalahla avuthayo ekhanda laso. Yini wena ungafuni ukufumbela amalahla avuthayo ekhanda lalomuntu na? Kwenziwa yini lokho? Fumbela amalahla. Siyakuthola lokho kwaba seRoma chapter 12 uqala lapha kuverse 20 lize lithi kuverse 18 uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Hlalisana ngokuthula nomakhelwane wakho. Hlalisana nokuthula nabantu osebenza nabo emsebenzini. Hlalisana nokuthula nabantu ohlezi nabo etekisini. Hlalisana ngokuthula nawo wonke umuntu ohlangana naye ngoba umukholo njengokusho kombhalo esiswini sakho kogobhoza imfulo yamanzi aphilayo. So umuntu mayihlangana nawe akathola ukuphila. Umuntu mayisondelana nawe akathole ukuvuseleleka emphefumulweni wakhe. Umelimele uyamaza umazi kodwa shiyanane ephatheke kahle kumnandi. Ingakho ufanele usebenzise ithu balethe ekhaya lezwi la bezophila khona. Kade ngilalela ubufakazi obunye ngibufakile uzobuzwa mase buqoqiwe la bekhuluma khona abantu ngokusizakala ngekhaya lezwi. Besizakale ngezinto eziningi ezihlukeneyo. Banye behlushwa umoya wamadlozi, banye behlushwa ugulo okungapheli, banye behlushwa amaphupho amabi. Kodwa umoya kaNkulunkulu ovunguza ekhaya lezwi uyishaba iqeda yonke lento. Abanye abakavumi nezono ibabe sazovuma izono zabo. Abanye abakabhuki ukubhuka unelangene ekhaya lezwi. I-holiness ubungcwele bukaNkulunkulu bumngcwelise bumhlanze buxosha wonke amadimoni. Uhlaleleni wena ungangena ekhaya lezwi?
Hayike mawungibuka ku YouTube subscribe mntakababa subscribe siyayidinga subscription yakho kakhulu kanti nawe uyadinga ukusubscribe ukuze ungathi mawufuna inkonzo yojika ezithombeni zabantu abanqunu kodwa mawufuna inkonzo uqonde kuzona ngqo. Uma ke isitha sakho silambile siphe sidle, uma somile siphuzise. Ukuba ngokwenza lokho yakuba ufumbela amalahle avutha ekhanda laso. Unganqotshwa ngokubi kodwa nqoba okubi ngokuhle. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siqhubeke nendaba kaPetro no-Ananiya noSafira verse 5. Kuthe uAnaniya ezwa lawo mazwi athi awuqambi amanga kimi, uqamba amanga kuMoya oNgcwele. Lithizwi lenkosi verse 5. uAnaniya ezwa lawo mazwi wawa phansi wafa. Ukwesaba okukhulu kwehlela lo bonke abezwa lokho. Bonke abezwa lokho. Ngoba unjani Ananiya ezwa lawo mazwi wawa phansi wafa. Amazwi esijeziso sasenkosini awakushiya umile, akushiya ufile kubuso kujeziselwa isono sakho. Ungefe ngokuphuma komphefumulo kodwa akushiya ufile kwelikamoya, ufile isidumbu ubusogcina esihokweni. Kuthe uAnaniya ezwa lawo mazwi wawa phansi wafa. Akalikwanga ithuba lokuxolisa, ithuba lokuphenduka ngoba ubuziwe lokho okukhulumayo kuyiqiniso na. Yekani ukukhuluma amanga. Yeke ukukhuluma amanga phambi kwenceku kaNkulunkulu. Yeke ukukhuluma amanga phambi komntwana kaNkulunkulu. Ngoba ukukhuluma amanga kungukubulala. Musubulala abantwana bakaNkulunkulu ngamanga akho. Musubulala abantwana ba. Love enkonzweni uqamba amanga, uqambelana amanga, ukhuluma ngeqiniso. Noma uvela ungakhuluma ilutho uyiloveleke. Usewokwakho ukuthi uyalova, awufuni ukuthi ubike. Kuthe uAnaniya ezwa lawo mazwi waphansi wafa ukwesaba okukhulu kwehlela bonke abezwayo lokho. Sikuverse 6. Izinsizwa zasuka zamsongelezela zamkhiphela phandle zambela. Kunezinsizwa ezikhona ziready ukukumbela at any given time. Owakho nje umsebenzi, khuluma iqiniso ukuze ungambelwa. Hlala eqinisweni ukuze ungambelwa. Verse number 7. Kwathi emva kwesikhathi esingaba ngamahora amathathu kwangena umkakhe engakwazi okwenzekileyo. uPetro wayesethatha ethi, ngitshele ukubizwe nilithengise ngokungaka na. Ngitshele ukuba izolithengise ngokungaka na. Ake sibambelana-ke inkonzo yethu. Ngokugcinwa inkosi kusasa iSaturday zingu-24. Sizoqala-ke lapho sizwe ukuthi kwenzakalani. Ungayifundela mawuthanda but asihambisane from verse 7. Kwathi emva kwesikhathi esingaba ngamahora amathathu. Umuntu wayesembelwe njalo waqedwa in 3 hours. Ingatsheliwe inkosikazi, zingatsheliwe ebona enye impilo ephilwa lapha phesheya. Siyalinda thina sihlala iviki lonke umuntu esemakhazeni kulungiswa ngapha nangapha. Yazi ngiphathi nesonto besiye komunye umngcwabo ePinetown. Inkonzo ibile phansi eChatsworth ngoLesithathu. Sikwenye inkonzo ebimnandi ngendlela emangalisayo kungcwatshwa umfundisi ababekhona ehholo laseNew Germany. I think it was 2024 if not 23 angisakhumbuli. Ababekhona bambona umzala kaNkosikazi wayekhona lapho. uManyawo Ngubane wakhuluma, samnika ithuba lokubingelela. Bakhule nayo unkosikazi, sasiyofihla yena. Ngicabanga lento ukuthi wafihlwa ngoLesithathu kodwa indlu yenkonzo yayigcwele bengakanani abantu. So singamajina sithi ngoLesithathu hayi umuntu angafihla phakathi neviki, abantu bebesemsebenzini ukuze abantu bangabe baningi, indleko zingabi ningi kodwa babe baningi ngendlela emangalisayo. Kodwa kwalindwa isikhathi esingangesonto ukuze angcwatshwe. Kodwa uAnaniya only 3 hours mayefika unkosikazi sekuqediwe ngoba ayikho into eyayizolindwa umuntu uxabene noMoya oNgcwele.
ngikuthatha lokufa ngikuse kwelikamoya, la kwelikamoya ufa manje, ungcwatshwe manje, ngoba ngeke usavuka kwelikamoya, usuzihlabele wazigwazela uJesu indodana kaNkulunkulu ngokona. Qaphela ungoni, qaphela ungaqamba amanga, ngoba uzofa ungaphinde uvuke kwelikamoya, uzofa ungaphinde uxolise uyosho esihogweni, ngoba uqambanga amanga encengweni kaNkulunkulu, kodwa uqamba amanga kuMoya oNgcwele. Masiguqe sithandaze, siyinikele enkosini lenkonzo. Lahla amanga, kuhlukane nokukhuluma amanga anesijeziso amanga. Ufuze uyehla usathane uma ukhuluma amanga, kodwa uJesu mayekhuluma iqiniso asimnaki, kodwa yena uyindlela neqiniso nokuphila. Akho ngisho noyedwa ozoya kubaba wakhe ngaphandle kokuthi ahambe ngalendlela enguye. Asikholweni-ke njengokusho kombhalo, njengoba indlela isho. Uma ukholwa njengokusho kombhalo, uthi uJesu okholwa yimi noma efe uyophila, naloyo ophila akholwe yimi kasoze afe naphakade. Kholwa njengokusho kombhalo, uzophaphamisa usekhaya ezulwini, ungakuzwanga ukufa. Uthi uJesu kwangikhuluma iqiniso kwabanye kwabemila, ngeke bakuzwe ngempela ukufa. Luka chapter 9. Asiguqe sikhuleke. Siyambonga uNkulunkulu, siyamthanda futhi kakhulu. Usigcinile, usilondile. Hayi unyaka uyaqhubeka, inyanga isiqala ukutsheka mase ziko-20 something. Masiguqe sikhuleke simbonga uNkulunkulu wethu. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngendlela emangalisayo. Uyasifundisa ukuthi singaqamba amanga, sikhulume iqiniso enhlizweni yethu ukuze ngomlomo kuphume iqiniso. Siyabonga Nkosi nomusa, usifundisile nangokulunga, wasifundisa ngokubaqotho ngakulo leli hubo number 15. Qhubeka-ke Nkosi wenze umsebenzi. Dumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele, babonze ibandla ovalelisayo. Uthi impela sonto enhle uNkulunkulu abe nawe. Sikhumbuzane, asithumela ama-messages kuphela, siletha abantu bese kuthi ngesonto emva kwenkonzo silethe ama-report. Bayacelwa bonke abefundisi i-report ayisheshe uphume enkonzweni uthumele i-report. Ma isimo sikuvumela ithumele usesenkonzweni nje ungakayi ekhaya. Ma isimo sikuvumela uma ufika ekhaya uqala ngayo, kodwa ukhumbule ukuthi kusangaba nezinto ezothi afike ekhaya zikuphazamise. Kodwa-ke all in all isicelo nje uma kungenzeka i-report siyithole immediately ngesonto emva kwenkonzo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe, siyabonga. Babonze ibandla, uyanithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi.